Abomkhonto wesizwe bachasulwe owesilisa okhiphe ividiyo enkundleni zokuxhumana ethi leli qembu leli libizwa ngomkhonto wesizwe ligcwele amakhansela ahluleka ukuletha intuthuko emawadini. Uthi abanye babo bayafisa ukubuyela emandleni kodwa futhi manje beyehluleka. Ubese eqhubeka ethi bambalwa abantu abasesikhundleni lapha kumkhonto wesizwe abangazange baze bahluleke baxoshwa. Uthi akona wonke umuntu oze lapha ku-MK ukuzosiza, abanye beze ngenhloso zabo, abanye babheke ikhundla. Bengicela ke ukuthi ungiphe amehlo nendlebe uthokozela nayo ividiyo elandelayo. Politiki impela eyokunyisa. Yabona nje leli qembu leli MK igcwele amakhansela ahlulwa ukuhambisa intuthuko emawadini nemeya ezahluleka ukusevisa umphakathi. Bagcwele lapha kwi-MK. Siyababuka nje. Yeah. Uyabona ukuthi abanye bafuna ukubuyela emandleni kodwa behluleka. Hayi ma MK hayi. Asas. Niphetho repeat bodwa lapho nina. Bodwa. Bambala abangakazi bebe sekhundleni lapho. Abangaxoshwa emaqenjini abasuka kuona. The rest nje baxoshwe emaqenjini ahlukene kwezepolitiki. Manje niphethe repeat bodwa. Abanye baze ngenhloso zabo, abanye babheka ikhundla ukuthi bazongena ekhundleni ezithize. Namuphi uyaveza. Hey, ngiyakuzwela wena uthi uze ngenhloso ukuthi uthole intuthuko. Asas ngoba uphetho repeat nje. Asas ngoba wena uthembile kanti thina siyababuka nje. Bakhishwa phela nje umphakathi ngevoti wathiwa nje phumani. Nehluleka ukusilida hambani. Namhlanje sebe yi-MK, abanye ba amalunga amanye amaqembu ezepolitiki baphinde bebe amalunga ezepolitiki. Kubu into ongakazi uyibone isishalambombe. Hey, nokungenadonsi kuze ukuthi angene la kwi-MK. Ongenadonsi ukuthi angene la kwi-MK. Hey, qaphelani. Ngiyanitshela. Sithe